Ningizimu Afrika kuphi nakuphi la kufinyelela khona iTheSijula TV. Ake sibingelele siphinde samukele futhi ababukeli emakhaya. Namhlanje sizoke sijule kabanzi sikhulume ngekhasino. Ingakho sibeke isithombe sayo la sikhulume ngekhasino bese sikhuluma nangalela khanda lembuzi. Mbukele kunento esibuye nayo enamandla kakhulu. Lento ithi mawukuthi wena umuntu ohamba ekhasino, angikhuluma ngabantu ababheja ngo-200 mina. Sikhuluma ngabantu ababheja ngo-20,000, ababheja ngo-10,000. Abantu abadlala ngemali serious ekhasino. Sithi mawukuthi uyiloyo muntu, le video ingeyakho. Bheka lana ke mbukele. Sikufaka lento emzimbeni. Ayukuthi sithi uzohamba lento lesikufaka yona emzimbeni. Bese sikhipha amakhanda, sikhiphe amehlo ekhanda lembuzi. Sikhiphe amehlo embuzi. Lamehlo sizowakhipha, siwafake, siwahlanganise nomuthi. Bese siyaqeda lapho siya nawo emfuleni. Uma ufika emfuleni lamehlo leyo uzofika ugeze ngawo lo muthi. Nawo lamehlo lembuzi. Bese esala phakathi emfuleni. Bese uthatha ibhodlela nje elincane, ukha amanzi kulo mfula kade sigeza kuona. Lelo bhodlela uzolivala uhambe nalo. Leli bhodlela leli lizobe liyihlo lenkosi yalamanzi. Lamehlo embuzi siwafake la. Khumbula ukuthi azongena la emfuleni, azodliwa yilwana zamanzi. Wena uzokhala amanzi lawo. So mawukhala amanzi, ispirit sala kulo mfula sikona lamanzi. Lesi wena osondlile ngalembuzi sikona lamanzi. Sewuhamba nawo ke lamanzi. Bese wenza imkhuba esingeke sisho la ukuthi uzokwenza inani. Ayikho into lomngozi, ayikho into ezobulala umuntu la. Kodwa mawufika ekhasino, before umshini uye kodlala, lento le oyithathela emfuleni izokutshela ukuthi hambe emshini no number bani ufike udlale khona. Imali yakho uzoyiwina, ubuye nayo. Sikhuluma nomuntu ke othi mina ngikhathele mina. Impilo sengiyiphilile, ngizamile, ngihlulekile, kade ngizama ukuthwala ngenza zonke izinto. Sengifuna into ezongisiza. Kuyimali. Ngoba usuku uzokwenza imali. Kuyinto egarantiwe, kuyinto eyosebenza until lo mfula owenza kuona uyozushe. Uma ungakashe lo mfula, wena uyoloku udonsile. Lezi zinto siyazijulela mbukele, sihambe sizilande ezindaweni ezikude for ukuthi wena usizakale. Ngakho ke ngithi umuntu njengamanje othatha isinqumo sokuthi impilo yakhe uyayishintsha kulonyaka. Umuntu othatha isinqumo sokuthi kulonyaka uthi impilo yakhe angeke isafana. Loyo muntu akasondele. Uma uzofika sicela ukuthi ufone ubhuke ngoba umsebenzi wakho kufanele siyowenza emfuleni. Kufanele siyokuphakamisa ngalento emfuleni. Noma bekuthiwa umuntu owenza amathenda, noma kuthiwa umuntu we-forex, into enemali mawuphethele la bhodlela wenze ngalendlela esuke senze ngayo, guarantee izobe eyakho. Guarantee izobe ingeyakho. So sithi ke izinto sasithatha silethe kunina babukeli bese kuba wena ozodoubt ngoba sinenkinga ye-poverty. Idemoni le-poverty njalo uma ucabanga ukwenza into elula, ucabanga ukwenza into ezosiza impilo yakho, liyaliqhamuka lithi hey, what if lento ingasebenzi? What if lento uzoyithatha ingakusizi? Ungalivumeli. Shintsha impilo yakho njengamanje ukuze ube indoda, ukuze ube umama onesithunzi. Inombolo esitholakala kuyona 0783170554. Khumbula asiliposi, isiphakamo sekhanda siliposi. Kufanele ufike wena la. Siyenze lento la, uyizwe ukuthi ingene. Uhambe emva kwalokho uyodla imali. Siyabonga.